Dora Mpele ungumfelokazi ngemuva kokuthi kubulawe umyeni wakhe uThembinkosi Mpele obengumshayeli wetekisi. Uthi ubusuku okwahlaselwa ngabo umndeni wakhe usalukhumbula kahle. uMpele uthi wayethula izingubo ocingweni lokuneka eminyango ngenkathi amadoda ayehlome izingovolo emphoqa ukuthi abuyele endlini. Babefuna okhiye betekisi lena eshayelwa umyeni wakhe. Bapequlula endlini ngaphambi kokubaleka netekisi badubula umyeni wakhe owashonela khona lapho. Ngiyafisa noma kubanjwe yedwa azositshela ukuthi kwakwenze njani. Esinye isisulu silandise ngesigameko sokudlwengulwa sithi amadoda amathathu angaziwa angene ekhaya lakhe. Uthi wabe elele nengane yakhe neminyaka eyisithupha empedeni ngenkathi kwenzeka lokhu. Lawa ayimathathu, so amabili kwayiwona angidlwengulayo, lo oyiwana zangasakhona ukuthi angidlwengule. Ucele uthi lo mphakathi wanikwa ivan eyodwa, kodwa udabeni lokwandiswa kwamapolisa uthi udaba abalubhekayo. The proper van was given to that police station. I don't say that is adequate, but some efforts after that question was raised, because after the Timbizo we visited police station per se. Abaholi bomdabu kule ndawo sebebize umhlangano ophuthumayo ukuzodingida ngezindlela abangazisebenzisa ukuze kube nokuphepha. Mlondi Khatebe, SABC News, eLoskop.